Whatever to welcome back to this channel. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel and also like this video. If you have anything to say, you can comment on the section down below. But I find ama post njengalawa disturb kakhulu. So this is a post engiyibone nje ku Facebook recently. Commissioner enimbonayo ophoyintwe ngesibhamu kanje, and I'm sure lo muntu amphoyintile umuntu kushuthi ke obaphazamisayo obahlukumezayo uma benza ke bona umsebenzi wabo osemthethweni, yabo, to avoid or to defend umphakathi ke kulabantu ke abayigila mkhuba, ngizosho kanjalo. Kunaleli gama engifisa ukulisebenzisa laba bayimgulukudu kahle kahle ukuze kuzozwakala kangcono, kuzosheshe kuzwakala ukuthi ngikhuluma ngoba labantu laba abenza izinto nje ezibhedayo emphakathini ke abona umphakathi kakhulu. But then lesithombe lesi siyadisturb kakhulu because this means kunabantu abafuna ke ukumsusa uyena ke ucommissioner, kunabantu abangathandi umsebenzi omuhle akawenzayo. This is very wrong, yabo, especially uma izinto enjengalezi ngoba phela social media siyawazi ukuthi unamandla kangakanani. I'm not sure ukuthi ke kuyiqiniso noma kungamanga yini lokho engikubonile, but ke the timing ngibona lesithombe I think it was 3 hours ago, but then manje futhi nje emaminithini angemanga kuthiwa lo muntu okade enza lento noma ke lo poste lesithombe umnikazi waso nje okuyena yena ophoyinte kahle kahle ke ucommissioner lapha vela ke on television usebanjiwe ke waseke enze njani yaboshwa. Abanye bathi ke ushawe ngenhlavu ke waseke ephelela lapho. I'm not sure ukuthi ke ngempela kuyiqiniso noma kungamanga yini lokho, but what I'm against ukuthi ke ngibone ke abantu okuyibona abavikeli bomphakathi kwenziwa lezi zinto ezifana nalezi kubona. So how can we avoid lokho? Ukuthi thina njengabantu uma simazi lo muntu, because siyazi labantu laba bayadlisela nakubangani babo, budile isithombe sami siyatrenda kanjani, kanti sitrenda nje isithombe wenze udoti nje. This is rubbish. Bafethu, I so wish ukuthi nabanye abantu abafunde ekuthenini ke izinto enjengalezi bayireport babe anonymous, and then at the same time kulwe nobugebengu, abantu bafethu ke bakwazi ukuhlala kahle emphakathini abaphila kuyona. Anyways bafethu, do tell me what you think ngalesi senzo lesi salomfo noma ngalesi sithombe nje lesi osibona la. Don't forget to subscribe on this channel and also like at this video. Danko, singamsebenzisi bafethu social media to ruin impilo zethu. Let's use social media to develop our lives and also to develop the lives of those abaphila kanye nathi emphakathini yethu esiphila kuyona. Danko.